Umenze yonke into emgwaqweni yaseNquthu ukuvilela ijo. Umcimbi awuphumeleli ingekho inzalabantu. Umjaho wamahhashi ubambe elikhulu iqhaza ekuthuthukiseni intsha namabhizinisi eNquthu. Siqalile ngonyaka ophelile kwakhona ojoki besifazana nakulokhu kuzoba khona irace yojoki besifazana basebancane. Umphakathi waseNquthu kakhulukazi abantu abasha bawukhuthalele kakhulu ngoba sihlose ngawo ukuthi sikhuphule umnotho wakithi eNquthu. Umjaho wakusasa uzobandakanya nojoki abagibeli besifazane. Ngiyangisiza kakhulu ihhashi. Ngiyavela entweni eziningi ngibabhizi ngalo nje isikhathi esiningi. Zikhona inhlelo zokuthuthukisa labo joki bagibele emazingeni akhokhelwayo nomtelebhelo ubonakale. Siyafisa kakhulu ukuthi sibagqugqumezele bagcine sebegibela bebe professional ngoba na inhlangano leyo umtelebhelo siseyinhlelweni zokuthi ikwazi ukubakhokhela ujoki ngoba lawa afana no Durban July agijima olunye uhlobo. Umjaho wamahhashi kusasa uzophuthulwa ngedili lomculo.